Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Isibalo sesinaso ke nasi. Kuthiwa bhala lenombolo oyibona la ngaphambili ngendlela evulekile. U-expanded kusho ukuthi ngendlela ende evulekile enwebekile. Usiqaqe isibalo usibhale ngendlela evulekile. Athi ngisibhale kakhulu la ngezansi. Sino 14,897. Athi ngidedele la ngezansi. 14 bhale ikhoma la khona 8. Ngifuna ukushintsha imbala. 9 7 wamoyelo. Okay. Uhleke. Uyabona u7 wami ukwama ones. Isikhala sawo sithwani thwama ones. U9 wami ukwama tens. Okusho ukuthi u8 wami ukwama hundreds. Isikhala sawo. U14 wami ukwani? Ukwama thousands. Uyabona ukuthi lokhu uthi xaxa ngo0. Base u1 wami ukwama 10,000s. Ulokuthi xaxa ngo0. Isikhala sokuma kwenombolo yakho. Asibona ukuthi lesibalo noma lo mbuzo singawuphendula kanjani ngoba kuthiwa asithathe lezi nombolo asihlanganise lutho. Kuthiwa asithathe lezi nombolo esiziphiwe sizibhale ngendlela eqaqekile. U7 wethu lona kusho ukuthi u7 owodwa ngeke ngizobhala ukuthi 7 ones. U7 owodwa. Kuyafana nokuthi ngathi 7 times 1. Ngidlulele. U9 wami ngoba ukwama tens usho ukuthi u9 abawu10. Ngafana nokuthi ubhalo 10 abawu9 noma u9 abawu10 ukuze kuyele akunasidingo. Ngasusa nje ngizama ukuthi ubone kangconywana ukuthi kanjani. Buthanda futhi ungabhala njengalapha phezulu ukuthi 9 times 10 o9 abawu10. O9 abawu10. U8 wami ukubani? Ukwama hundreds. Shuthi o8 abawu100 noma o100 abawu8. Kuyefana singabhala la sithi 9 times 100 ncese. Osipha 800. U4 ukwama thousands okusho ukuthi sino 4,000. U1 wami kwani ukwama 10,000s okusho ukuthini? Ukwama 10,000s okusho ukuthini? Usho ukuthi u1 wami uba 1 times 10,000 osipha bani 10,000. Uyabona ukuthi inamba yethu le ngenhla sesiqaqile sayibhala ngenhla ngendlela evulekile njengoba desiceliwe kodwa sike siyihleleke manje sibhale lapha phezulu njengempendulo ke manje ehamba yodwa. Kusho ukuthi sino 10,000 omeli u1 wethu lapha ya khumbula. Olandelayo u4 4,000. Olandelayo u8 800. Olandelayo u9 90. Uma sekulandela noma sigcine ngawo u7 na inombolo yethu uma sesibhala ngendlela eqaqekile evulekile njengoba desiceliwe. Uthandile futhi ungayibhala ngalendlela ungathi 1 times 10,000 kube u4 times 1,000
uvule uthi 8 times 100 ulandelayo kube u9 times 10 kulandele ngo7 onje 7 times 1 kamnandi kalula kunjena ke ukuyivula uyiqaqe inamba